Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukelo siyaviva TV1 la megama ngu-MC Pholobasi ngomhlaba uyalingana kwaDokotela uDr Spikili umfokandlovu ugatsheni uboya benyathi songa busombuluko. UDokotela ke uthe asidlule la kuyena uzwile ukuthi siza kwaMhlaba uyalingana. Ekudluleni kwethu ke wathi uyacela ukuthi nathi sifike simenzele umsebenzi ngokujwayelekile. Silana ke namhlanje sesifikile emagcikeni akhe njengoba nibuka nje indumbe yokuqala le njengoba nibuka nje nibuke isakhiwo lesi aneminyaka ehlele kuso uyaphinda futhi uyakha ngale omunye womuze futhi asazophinda sosibiza athi asifike ke senze njani sizocoshela kuona lo muzi ngoba uyathanda ukuthi abantu akade beza la beqinisekise ke ukuthi kusekhaya isho kuthiwa ngabe usesukile la baza abantu ukuthi kusekhaya njengoba nibona nje imoto zegceke lesi sigadle nisibuka lapha isigadla athi ngokwakhe besibekela ukuthi sothi masifika thina bese silayishela something ikusona bese sambani ngenhlanhla enkulu ke accident siphuma ukothatha isipho kwenye inyanga ekhona la kwaMhlaba uyalingana naye futhi uthi ke ebenzela ukusurprise ngesipho esithile. Siyabonga kakhulu ke South Africa siyaviva TV1 solokhu igubhe iminyaka emihlanu kulonyaka yabakhona ithola izipho left right. SiKwaMhlaba uyalingana ke kwaDokotela uSpikili lindela okuningi uzozwa. Bye bye. Ezweni laseNingizimu Africa worldwide inhloso yethu ukufundisa, inhloso yethu ukufunda, inhloso yethu ukuthi nazi, inhloso yethu ukuthi nani futhi nidlulise yeni imbono. Xeka ngokwakhayo, khuthaza, ncoma, buza. Eyakhi TV akusiyo nethu sodwa. Namhlanje ngihamba noDokotela omkhulu uDokotela uDr Spikili ugatsheni uboya benyathi la kwaMhlaba uyalingana emzini wakhe ahlala kuwo azofuduka futhi kungekudala eseya komunye ongowakhe futhi oseduzane kude buduze nala nakhona futhi abuye asebenzele khona njengoba ezigodlogodlo emizimizi. Dokotela omkhulu siyakwamukela sikubingelela ubingelela abantu eSouth Africa nasemhlabeni wonke jikelele. Ngibingelele futhi isiyaviva TV1 nabo bonke abalandeli bayo na wonke umuntu okhona eSouth Africa siyambingelela naphesha kwezilwandle nakuphi la ukhona siyakubingelela sanibona nonke. Kuyasithakasisa ukuthi sibe kanye nawe namhlanje emzini wakho muhle kakhulu umuzi wakho sibona nanesinandi into engavile noma engeningi kwaMhlaba uyalingana. Kuyasijabulisa nje lokho ukuthi uyakwazi ukunakekela nemali yemishini shuthi kuphuma namatoho lapha kuqashwa abantu ukuthi abahlale belenze igceke lelihle. Dokotela ngicela sikhulume ngamanzi amnyama. Yini amanzi amnyama? Amanzi amnyama indlela esingawachaza ngayo into enziwayo lento okuthiwa amanzi amnyama kodwa yenziwa ngabantu laba ngabathakathi. Uthola ukuthi bakuphendulela izinto ukuba wena kufanele uhlupheke. Ngaso sonke isikhathi izinto zakho zingalungi mhlambe banivale kulelo khaya kuba bafuna ukuthi nibe ngabantu abangakhona ukusebenza bangabe nayo impumelelo emakhaya. Abanye babenzela amanzi amnyama ukuba bangaganwa. Abanye benzela ukuthi ingane zabo zingalotsholwa zingaphumeleli ngisho ezikoleni. Kwehlukahlukene nje indlela okwenziwa ngayo. Ungenelela kanjani wena ngamanzi amnyama? Indlela ke mina ngingenelela ngayo. Uma ngabe umntana amanzi amnyama uSpikili ufike bona ukuthi la manzi amnyama akhandwe kanjani akhandwe indlelani. Bese sisuka lapho siyawaxazulula la manzi amnyama siwavale noma siyakhona ukuwavala kuwe uhamba wedwa. Siphinde siwavale nasekhaya kini makuthiwa nisizwa nonke siyakhona ukuwavala amanzi amnyama. Okay. Kukuthatha isikhathi esingakanani ukuwavala? Akuthatha isikhathi makuthiwa avalwa ekhaya. Mhlambe isikhathi esingangenyanga. Kanti ke vele nje lesikhathi lesisuke kufikwa ngaso kwenziwa ngaso. Ila vele okusuka khona leyo diqhele kulelo khaya. Yebo noma kulowo muntu. Okay. Asibuke lento ukuthi kuye kube imalini ukuvala amanzi amnyama. Kahle indlela okwenziwa ngayo kuye kube inkomo. Okay. Okusho ukuthi umuntu mayifuyile nje siye sibe sihle isifuyo sokuthi alethe isifuyo kodwa kube isifuyo esizalayo. Okay. Mhlambe ke ezimalini ke cha kuyenzeka impela kuye kudingeka mhlambe abo 20,000 noma ke kube isifuyo kodwa esizalayo kuye kungakhethwa lapho kubonakala lokho umuntu kuyoba ngcono kuye
ukuthi hayi mina mangabe ngiveza lokho okungcono makuthiwa kuthintwa isimo sekhaya. Okay, ake singene sigxile ke entweni ethi uma ekhaya sinokana ngokuthakathana kunenhlambe busayo egcekeni ekhonjwa kuloya ikhonjwe kuloya leyo nhlamba izisiholela entweni ekuthiwa inhlambuluko. Udokotela uSpikili uyakwazi ukungenelela entweni enjalo. Kunjalo nje esimeni sento enjalo ziyasuswa inhlambuluko ngoba into enjalo phela mangabe kukwanukwana kuba nomsindo lo msindo usuyaregister emadlozini oba khona awupheli uyovuka ngisho izukulwaneni zakulelo khaya manje leyo nto ke iyasusa isuswe ngisho emadlozini oqo. Ningizimu Africa worldwide Viva TV1 izele kona ukuzocoboshisa nokuthola ulwazi la kwaDokotela uSpikili uGatsheni uNdlovu uboya benyathi. Gatsheni ake sibuke into ezinsizwa manje. Insizwa ifuna igqabo ukuthi ishibilike. Uyabona? Mayifika phambi kwabasi ethi basi ngiyalova ngedate ukuthi umkami uthange emkhiphe ethi basi kulungile. Nasentombini noma ihambe emgaqweni mayibona leli ibhungu ithi awumadoda soka leli chips. Kunjalo zikhona izinto enjalo zikhona induku zobuhle insizwe mazifuna nazo ukuthi mangabe ziphuma zibonakale phela maziphumela kubantu nabo futhi osisi laba mabafuna nabo ukuthi phela baphiwe nezimali yonke into ihambe kahle ngendlela khona indlela enjalo yokuba thinta lapha nalapha. Odadewethu abama sex workers abadinga into ezokuziklina benze cleansing besihlanze emva kwenqwaba yithunzi kwabakholelwa kulokho nalabo abadinga into yokuheha ukuthi kubo yena kuthiwa kulungile ngingawukhokha uNtsumbuyane kuwena bese unginikeza isithelo sakho uyangenelela into efana leyo. Kunjalo nje kube namagezo akhona abageza ngawo labo bantu abanjalo okanye kube nohlanga ashawalo noluthile lapha kuyo ukuze izinto zakhe zikwazi ukuhamba ngendlela asuka adinga ngayo. Amaginta uyawasiza? Ya amaginta kuyancika ukuthi basebenza mhlobo luni umkhakhamuni esuke basebenza ngawo kodwa nje kahle la ekhaya wonke umuntu ongena ngesango wonke umkhakha asuka abhekiswe ngakuona noma esuke ebheke kuwo uyakhona ukusizakala. Kunabantu abayizinkabi babulala abantu imihla namalanga kodwa bafuna ukuthulwa lezi ithunzi ebusuku abalali bapokelwe laba bantu khona usizo lenza into efana le. Kahle la ekhaya akekho umuntu olahlwayo la ekhaya nobandlululwayo ukuthiwa wena hayi ngoba ukuthi awungeni la ngoba ngisho umthakathi uqobo ngoba wonke umuntu usizo uyaludinga noma ngabe kuthiwa wenza hlobo luni lomsebenzi uyisidala sikaNkulunkulu naye ke ubulala abantu akusho ukuthi mayifika la ekhaya ngeke simamukele somukela ngoba wonke umuntu mayesenkingeni uyafisa ukusizakala wonke umuntu uyasizakala. Uyasithula isithwalo? Ngiyasethula isithwalo. Yebo. Siphele nya nje. Right. Ake sithole inombolo zakho Dokotela besathulisa lo msindo okhala lapha usiphe inombolo zakho njengalesi sikhathi samanje. 071 106 96 03 siphinde 071 106 96 03. Dokotela kungenzeka yini kufika umuntu osethwasile wathola iziqu wakhishwa ngenkomo ezimbili kwathiwa kahambe usebenza mayifika ekhaya kuyabheda akungeni umuntu akwenzeki lutho akaphuphishe ebusuku into akade iyele lapha akayiboni kodwa eqaleni yayivunguza kuyena lento noma sesesigodlweni senyanga futhi bivunguza kodwa emva kokukhishwa nje kuphela 3 days 4 days sekuthule konke ufuna umlekelele unawo amacebo namaplan okusiza into efana le. Amasu nje akhona wonke ukuxazulula inkinga umuntu asuka abhekene nayo vele ke lo phela usuke savaliwe lo esuke saphazamisekile kuphakathi kokuthi mhlambe kungenzeka konakele esidalweni sakhe kuphakathi kokuthi mhlambe kungenzeka khona abanye futhi abazinyanga mhlambe abamvalile or abathakathi thina ke manga befika kuSpikili sofika sizibonele thina ukuthi yini eyonakele lapho bese sisuka lapho siyamxazululela leyo nkinga. Uyambuyisa umuntu othwetshuliwe. Umuntu othwetshuliwe uyabuya ephila efile kodwa hayi ukuthi lo muntu lo uzovuka
ebonakala ehamba emndenini njengoba kade ephila kuyele ekhaya lakhe cha Okay. ngokomoya Okay. ngoba isidalo somoya uyasicupha isidumbu kwabantu abafelwa abantu bakuba bangazi ukuthi kanjani uma wathula kade right nje ukubona umapholobani impela mangabe umndeni nje uthi ufuna ukubona weneliseki khona izinto eziye zenziwe lapho ukuthi cha manje ufuna ukubona ukuthi lento yenzeke kanjani or nifuna lo muntu kube uyena uyolanda abenzi ayabhilo lawo malumbo asikhulume ngokuthi inkomo zami bengiyibeke la zalahleka ilokho kuthiwa ke lokho isitshopi lokho isitshopi leso isitshopi leso uma kuthiwa nje impela noma nansi into yakho ubuyibekela khona ke imkhubanyane eyenziwe lapho mhlambe kufakwe lapho onyaweni lapho noma lapho kade into yakhe ikhona kufakwe into ethile lapho ukuthi cha lo uthathe lento kadila akabonakala noma ngabe emoto impela Dr. Spikili ngifuna ukukhumbuza abantu inombolo yakho bese ngikubuza ukuthi usabanika nabantu lento engizokubuza yona banikeze inombolo yakho ba 071 106 106 96 03 yeah egcikeni lakho kuneyiguli kunomndeni wakho kunomakhelwane kujatshuliwe osukwini namhlanje yeah kuye kwenzeke yini lento yakho inika abantu yokugembula yeah uphinde nje uyichathe uyinikeze nanoma ngawubani ophila naye uthi hayi ake uyoyitesta mfana isasebenza lento enginika abantu abuya abambile kuyenzeka impela baba kuyenzeka baba lokhu kugembula ubaqhuquzela ukuthi begembule into efana nenjani ngoba uthi omunye hayi ngoba uthe into yokugembula nami ngifuna nento elotho cha mina into engiyithandayo nento engiye ngiyibone yenze izinto zenzeka iCasino yeah lokho kunye ngiyabona nje lokho kunye kwamabhola nani Hollywood kodwa uthabeze bezothola into yaseCasino kodwa ke masikhuluma ngeCasino cha hayi lapho siyakhuluma lapho into engazikahle igubhu zakho iqala kumalini igubhu zami ziqala ku30 60 90 ziyagcina 30 60 90 into enhle ke umuntu uyakwazi ukuthi afike akhiphe ingxenye ahamba ayosebenza abona imisebenzi bese yabuya futhi abuyise kuhle ngalokho kujulwe kangakanani hayi kujuliwe nje kodwa hayi kakhulu kodwa into engiyithanda futhi akunamgomo 810 onikezwa yona ukuthi hayi mhlambe kufuna ungagezi okanye kufuna uhlezi ugqika impahla eyodwa noma ungagunde ekhanda noma kumele ubulala umuntu cha akwenzeki lokho ngiyakuzwa mina yeah kunini la khona othi kuyofanele uphathe umjuluko wakho mfana kithi noma inyembezi zakho noma uketshezi lakho kuba ngiyazi ukuthi kuyajulwa kuleli ekhaya hayi kukhona eminye imkhutshenyana ke njalo ke esuke seyidinga izinto enjalo ngophela kuhlukahlukene ubuchwepheshe bokusebenza makukhona into esuke yenziwa yeah khona bafuna into yokuphakamisa umsebenzi njengenkampani yama security yeah njengenkampani yama leadership ukuthi khona uthola ama leadership uthola izithenda lokuthi akayofundisa labo bantu abanjalo bayilungele nezigubhu noma balungele impondo umuntu nje kahle kahle usilungele isigubhu special umuntu onebusiness noma ngabe lana noma umuntu othile onesikhundla esithile osilungele isigubhu yeah suke silungele isigubhu lo muntu esokwazi ukooperate umsebenzi wakhe ukuthi ugijima ikhona imkhovu la ekhaya chabo tikoloshe chabo upiyane chabo inyoka chaba ukabengani hayi kukhona Ningizimu Africa worldwide asibonane futhi noDokotela uSpikili kwivideo elandelayo. Thank you siyabonga. Nisale kahle uNkulunkulu alibusise sibonga kakhulu qhawela kithi. Siyabonga. Thank you. Ulayo nabahlupekile bebasondela sondele emthunjini yalokhonzo imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahlupekile ulawe sondela emthunjini yeshiteni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla ulawe sondela emkhunjini kalokho uzophila
nawe sondele emkhunjini kanoha khona uzophila. Khona lo muntu angeke ulenze lutho, isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala.